Babukeli be-Transformation Live sanibonani, igama lami nguyami, siyanibingelela ohlelweni lethu namhlanje. Namhlanje ngiphethe usisi une-story naye afuna ukusixoxa. Mina nje ngizele la ukuzolalela ukuthi i-story sakhe sithini. Angizelanga khona ukuzojaja. Njoba simbona egqoke isigqoko, wafaka imask, wafaka ibuko, udisguisile ekuthenini sikwazi ukuvikela isidima sakhe. Siyacela ke bafowethu nisipheni indlebe. Uhlelo lwethu lolu lapho sithi khona we listen, we don't judge. Sisi angizokugeqa amagula, ngicela ukuthi kube uwena oyishola istory sakho ngoba uwena osazi kangcono. Over to you. Okay, ngiyabonga. Sanibonani. Njengoba ke seshilo ubhuti ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngizichaze ukuthi ngiubani wakuphi. Ngokukhula nje ngikhulele lokishini, ngihlala nomama nezingane zasekhaya zamantombazana awu2. Ukhona kubhuti wethu omdala kodwa akahlali yena ekhaya, uhlala eGoli, uyasebenza, wenza teaching, uyateacher, uthisha kahle kahle. Yebo. So kodwa nje ekhaya sidonsa kanzima, kunzima nje ngasesimeni nje sasephaketheni. Ngoba akekho omunye umuntu osebenza ekhaya ngaphandle nje kokuthi uma usebenzisa yona le grant yale ngane ezilama mina eziwu2. Ngaphandle kwayo ayikho enye imali engenayo. So mina ngafunda i-business management. Kade futhi nje ngilokho ngifaka ama-CV namanje ngisaqhubeka ngisenza kanjalo until kuze kwenzeke lento eyenzekile engizonixoxela yona la. Okay. So ubhuti wami njengoba ehlala eGoli akabuyi akafaki imali, uyabuya mhlawumbe maku-December nakhona hayi every year. Makafikile kuyenzeka mhlawumbe afike u2 days ngosuku lesithathu seyahamba, akafiki na cross, akafiki nalutho, uyayifikela nje uyena nesikhwama sakhe esincane azibalelile ukuthi uhlala izinsuku ezingaki. Umzali wakhe naye akazi nanokuthi unomzali wakhula kanjani, wafunda kanjani, akanasikhathi salokho ngoba naye akamnakile. Okay. So njengoba ke bengitshelile nje ukuthi mina ngihlala nomama, ngitheke ngahlangana nomngane, khona umngane wami engangifunda naye high school. So ngambona ke kulama social esiwadlalayo ke, ama social media ku Facebook. Eda wangi-accepta, ngase ngiyambingelela nakhona nje ngiyambona ukuthi umuntu oright, onezinto zakhe nje. Uyabona nje ukuthi uyasilewa islay queen, ayikho into anganayo. Nomuzi ahlala kona, ajayele ukwenza kona ama-video nje, yabona ukuthi hayi umuntu nayo yonke into, uphila impilo e-right. Yebo. Okay. Mangibona ke kwi-bio yakhe uyi-business woman nje, uyadayisa izinto zamantombazana, ama-weave namanani lezo zinto ezikanjani. Okay. Ngimbuze ke mina, ngimbingelele sixoxe, ngiyambuza ngithi first ngiyabona ukuthi u-right futhi nje uphethe imisebenzi e-right. Ngicela ukuthi nami ungisize ave kusisibi isimo la ngasekhaya, sidonsa kanzima. First ungisize ngendaba zemisebenzi nami ukuthi ngibe namasente engiwatholayo nje noma ukanye ngenyanga. Athi umngane wami, okay, ngiyakuzwa ngicela ungifonele mawukuthi uthola isikhathi. Ngithi mina right, ayikho inkinga, angishiyele inamba yakhe. Nangampela mangithola isikhathi ngimfonele sixoxe, engitshela ukuthi lento oyibonayo ku-bio yami akona umsebenzi wami. Kodwa umsebenzi engiwusebenzayo ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngikutshele over the phone. Ngcono siplane usuku la esisobonana khona ubuso nobuso, sizokwazi ukuthi sixoxe ngayo lento le othi wena uyayifuna. Futhi ngamanye amazwi sorry ukuphazamisa, futhi ngamanye amazwi ufrantile nje ngalokho nje wenzela ukuthi abantu babone sengathi usebenza umsebenzi o-right. Okay, ngingabi nankinga nami ngithi asilibeke kusuku la azobe free khona yena njengomuntu engiyibona ngathi ubusy phela mina. Okay, nangampela silibeke kusuku sihlangane, sibeke nanokuthi sohlanganela kephi, sihlangane ke lapho besiplane khona ukuthi sohlanganela khona. Engitshela ukuthi mina lento le njengoba bengikutshele nasefonini ukuthi lento oyibonayo akuwona umsebenzi wami. Mina owami umsebenzi nje, mina ngisebenza nabantu kahle kahle. Kodwa mawukuthi awunankinga ngingakuthatha ngikuyise kubona labo bantu labo la engisebenza nabo. Mina ngisebenza nabantu abakhulu abanezimali zangampela. Kodwa mawukuthi wena awunankinga ngakuthatha ngikuyise khona so that nawe uzokwazi ukuthi ube yilento oyifunayo. Sorry, futhi ngamanye amazwi usisi akafuni ukukuchazela ungakayiboni lento. Ufuna usisi ukukuthatha ayokubonisa lento.
Kahle kahle mhlawumbe akafuni mhlawumbe uma ukuthi into ezokuthusa akafuni nokukuthusa yabona sheshe uthuke but ufuna ukuthi uyibonele wena ngokwakho. Yebo futhi nami angikaze ngibe nankinga cause ngangacabanga ukuthi kungaba yinto huge ngale ndlela le yabo. Alright. Okay fine sivumelane ukuthi uzongithatha ngiyise kuleyo ndawo leyo kwayinamhlanje. Nangampela sihambe siye kwenye indawo nje. Masifika kule ndawo le indawo eyimushwari le. Yabo. Masifika khona samukele umuntu owumama nje ogqoke impahla ezimnyama. Asamukele nje usisi lo angi-introduce ukuthi hayike uyena lo muntu ekade ngikhulume naye engibekade ngikhulume ngaye lo. Ngendlela abakhuluma ngayo kuyacaca nje ukuthi khona labo beke bakhuluma khona esho ukuthi uzofika nomuntu okanje kanje. Cause uthe makangi-introduce washo ukuthi uyena lo muntu ekade ngikhulume ngayo ukuthi ngizofika naye lo kanje nakanje. Nami ke ngitshela ukuthi lo uprincess lo umuntu umphathi wami umuntu ongiphethe lo ukuthi mina ngibe kule ndawo engikuyona. Okay. Ngingabi nankinga ke. Lo mama lona asinikeze amaphilisi red. Athi aswagwinye lamaphilisi la. Nangampela siwathathe lamaphilisi lana siwagwinye. Futhi ngabikho into ethi awubuze ukuthi awani lamaphilisi lawa ngikaze ngikubuze lokho. Ngavele ngathatha nami ngagwinya ngoba nosisi engangihamba naye akabuzanga lutho. Kodwa ke yena vele kwakufanele ukuthi angabuzi ngoba vela yonke into wayeseyazi vele. Okay, ake sicacisele umbukelo obukayo mhlawumbe onombuzo. Isiphi isizathu esasikwenza wena ungabuzi ukuthi awusagwinya amaphilisi kwenzakalani? Ngingasho ngithi ngoba vele mina ngangazi ukuthi into engiyele lapha imali. Ngangidisparate kahle ukuthi nje noma ngabe kwenzakalani as long ngizokhipha nje ingane zasekhaya noma kulesimo ababhekene naso. Kanti futhi ngicabanga ukuthi wawuhehwa na impilo owawubona intombazane iphila ku Instagram. Nangendlela wayemuhle ngayo ugele nayo nemoto yonke into nje ehlala nasemzini o right. Nako lokho ngingasho ngithi nje yikhono okwangenza ukuthi ngalokho ngibuza izinto eziningi. Okay. So lo mama sinikeze lamaphilisi lawa siwaphuze lamaphilisi. Emva kokuthi siwaphuzile lamaphilisi ngizwe nje umzimba wami ushintsha ngizwa ngenye indlela yabo. Nje ngibe nemizwa eminingi. Imizwa nje yomuntu wesilisa. Ngizwe nje ukuthi manje sekunemizwa eminingi nje ngendlela enga-understandeki. Okay, ngingakunaki futhi lokho. Asithathe lo mama lona sihambe nje passage nje lincanyana nje esiqhubeke nalo. Khona ipassage sahamba kulona nje ngaphakathi yebo. Okay. Ngaphakathi siqhubeke nalo kunomnyango okhona lapho nawo nje okulelo passage omncane singene kona lo mnyango. Kulandwa idumbu zibekwe lapha phambi kwethu. Asithukile nje yonke into nje umqondo nje awusafani nje nasekuqaleni umqondo wethu umqondo wami nje mina awusekho normal cause angikaze ngithuka ukuthi hayibo labantu bashonile nje yindaba bebekwa kanje phambi kwethu. Angikaze ngiyibuze lo mbuzo lo cause ngase ngingasekho nje normal yabo. Okay, lo mama azijove le idumbu lezi. Emva kokuthi ayijovile zivele nje ziqhanyele nje ivukele yabo. Emva kwalokho athi lo mama okay umsebenzi ke manje usuqalile. Nizolala nazo le idumbu lezi. Nangampela ke sikwenze nje lokho. Asibuze ukuthi kanjani asithuki nje yonke into nje right. Silale nazo le idumbu zonke nje sishintshanise silale nazo. Okay, basiqeda lapho athi asihlale phansi ku-floor. Sivule imilenze. Emva kwalokho ukuthi angisakhumbuli kahle kodwa nje ngiyakhumbula ukuthi wayefaka isandla ikhona into awayikhipha ngaphansi la ngaphansi esithweni sethu. Okay, emva kokuthi ekukhiphile lokho asitshela ukuthi asihambe singabuke emumva. Sihambe nje straight siyofika la esiya khona singabheke emumva. Nangampela senze njalo sihambe siye emzini wakhe usisi lo engihamba naye la ehlala khona. Nangampela emzini wakhe ke kuhle nje indawo nje abantu aba right. Okay. Sorry kancane phela. Mhlambe kukuphi kule ndawo le ahlala khona usisi? Isemhlanga sengiyakhumbula behlala eMhlanga. Hlala eMhlanga unomuzi wakhe nje ahlala khona lapho ke muhle. Okay, sifike la singene yonke into right kodwa okuthusayo thulekile la endlini. Ne-TV ikhalela phansi kwayilo muntu engihamba naye ngiyambona nje ukuthi naye akakhululekile nje ngathi naye uthukile. Okay, futhi ngingabuzi lutho
but ngibe nakho lokho ukuthi yini indaba yena ezothuka kanje kubeni kwakhe la akanayo nje leya welcoming le right yokuthi ungakhululeka uhlale ukhululeke nje la. Wangitshela nje ukuthi la ucela ukuthi ngingakubanga umsindo awudingakali lana. Okay, ngabikho inkinga, sihlale phansi athathe iy'phuzo, alethe iy'phuzo siphuze utshwala. Ngeke sihlale phansi siphuze. Emva kwalokho azongitshela ukuthi-ke siyahamba-ke ntambama, sekuyintambama manje angitshela ukuthi sizohamba-ke manje siye eklabhini. Angizazi-ke iy'ndawo zalaphayana vele mina ngoba ngumuntu oy'khulelele elokishini. Okay, sihambe ngampela late siye eklabhini. Masifika laphayana uyabona nje ukuthi le ndawo indaba ey'qubu le, abantu abanento yonke nje abaney'mali. Hayi sathi singena ngaphakathi amadoda nje ayikho indoda nje engasifuni. Anemali wonke amadoda nje asibamba ngala nangala. Nakhona indoda izokuthatha la niphuze ihambe ikuthatha ijikele nawe ekhoneni nowe-toilet. Niyalala emva kwalokho ikunikeza imali mhlampe ngaphezulu nako 20,000 kanje. Sathi sibuyele endlini sabe sesiphethe imali enzima ngenye indlela. And umthetho walaphayana waloya mama wasitshela nje ukuthi uma usuyiqalile leya nto awuphumi kuyona. Otherwise uma uthe waphuma ungahlanya nokuhlanya. Nje ungaba uhlanya nje lihambe licosha amaphepha. And laphayana kwathiwa emva kwa-3 months uyabuyela uyolala nazo lezi azidumbu njalo emva kwa-3 months uyabuyela uyovuselela. Kahle kahle lento le into efanayo nesithwalo. Ngingasho kanjalo ngithi isithwalo kahle kahle. Uthwala ngesitho sakho sangasese ngoba uzolala nezidumbu ulale namadoda uzube nemali. So nje leyo nto leyo angisayifuni. Angazi ukuthi ngathi ngiyiyeka kanjani ngoba ngike ngazama ukuthi ngiyayiyeka lento lena. Kwangathi nje nami ngiqala khona ukuhlanya ngizwe ama-voice endlebeni zami, ngizwe ama-voices abantu abakhulumayo. Ngathi nje ngiyayibona le y'dumbu lezi kade silala nazo. Ngathi ngiyabona nje nalamadoda la bekade lokho esinikeza iy'mali nje kubona nje izinto ey'ngaqondakali. So angazi ukuthi ngingasizwa yini. Kahle kahle njengoba ngize lana mina ngizocela usizo noma ukubani owaziyo nje ukuthi yini engangisiza kule simo lesi engibhekene naso ngoba angisafuni ngampela ukuthi ngibe kule nto le ngikuyona njengamanje. Babukeli siyabonga ukusipha indlebe bafowethu. Ngiyasizwa isitori sikaSisi. Uthe uma esibhalela ukuthi unestory esikanje nakanje uyafuna ukuthi azosishare nathi. Sase sithi thina njengeshow njengohlelo asinayo into esingamsiza ngayo ngoba ngokwezeyimali asinalo usizo mhlawumbe olutheni, kodwa into esingayenza ukuthi angafika uSisi bese sithatha isitori sakhe siyasifaka einkundleni zethu zokuxhumana bese makukhona ongasiza uzobe esexhumana nathi esesitshela ukuthi hayi uSisi angasizakala kanje ngoba ngiyacabanga ukuthi kwanento zakho zimnyama uyabona. Futhi izinto zami nje Nkosi yami azisahambi kahle ngoba phela angeke izinto zakho zihambe kahle lala nabantu abangasekho. Azisahambi kahle nje ngisho kwabantu besilisa nje akunayo nje umuntu oqondile ngathi umuntu wami lo ngaphandle kwalo msebenzi engiwenzayo. So nje ngoba vele isinyama lesi. Isinyama enginaso. Hayi bafowethu uyakhala uSisi kwaba nosizo siyacela bafowethu ukuthi uSisi nimlekelele. Asazi ukuthi ningamlekelela kanjani kodwa ke istory nasi sikhona. Siyabonga Sisi ngokuthi uzohlelweni. Siyathemba ukuthi uzosizakala. Uma kukhona mhlawumbe umuntu onosizo okhona sizobe sesixhumana nawe siyamtshela ukuthi ukhona umuntu othi angakusiza bese siyanixhumanisa ukwazi ukusizakala. Siyabonga ukuthi uthathe isikhathi sakho uzohlelweni uzokhuluma nathi. Siyabonga kakhulu. Nami ngiyabonga ukuthi abalaleli bangilalele nanokuthi futhi ngiyathemba ukuthi ngizoluthola usizo. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga.